Amen. Ebantwaneni bezithunywa, lona unkosazana Nduni yamanzi. Welcome back to my channel. Thank you so much for liking, subscribing and commenting to my videos. Ningakhohlwa ukuthi ngiyanithanda. I'm going to do a video whereby I'm going to explain the different types of izithunywa. Le kuzoba part 1. Firstly, into emele ukuthi siyazi ukuthi izithunywa azifani. Singakukhohlwa lo ukuthi izithunywa azifani. Singakhohlwa nje ukuthi abantu abafani and abambathwanga izithunywa ezifanayo. So izithunywa angeke zize ziphakame ngendlela ezifanayo. Kukhona isithunywa esizoziqhumela sona mawukhuleka ulandela amaphupho wakho. And then kukhona isithunywa esizodinga ukuthi uye enkonzweni. Kuhlabelelwa kukhuleka bese siyaphakama siqhuma lapho isithunywa sakho. Bese kuba nesithunywa leso esizodinga umlekeleli, like imentor, umuntu ozokugayida kule ndlela le oyihambayo. Izithunywa-ke zihluke kanjalo, like ukuphakamisa kwazo kuhluke kanjalo. And then kumele ukuthi uzijwayeze ukukhuleka, ujwayeze ukuzila, fasting, uzile ukudla, uzile ucansi, uzikhethele isikhathi lapho uzokwenza lokho. And then kumele ulungise inhliziyo yakho, ungabi nenhliziyo embi mawunesithunywa, ungabi nenhliziyo enamaqhubu. Ube umuntu osheshayo ukuthi axolele mawunesithunywa. And then-ke izithunywa zihluke, there are 3 types of izithunywa. Khona isithunywa esezulu, kukhona isithunywa esamanzi, kube khona nesithunywa esentaba. So la kule video ngizo-explaina isithunywa sezulu bese ngiqedelela lezi zi-2 kule video elandelayo. So ningakhohlwa ukuthi niyibukele nayo. Asicale ngesithunywa-ke, isithunywa sezulu. In most cases lesithunywa lesihambisana nesithunywa samanzi. Isikhathini esiningi asihambi sodwa, but it is possible ukuthi umuntu abe nesithunywa samanzi kuphela, abe nesithunywa or esentaba kuphela, or abe nezithunywa ezi-2 esaphezulu nesamanzi, noma ungaba nezithunywa zonke lezi engizibalile. Kuya ngokuthi wena bakugifte kanjani, yabona, kuya ngalokho. So ubona kanjani ukuthi unesithunywa esezulu? Ama-signs owabonayo ukuthi wena umntwana ombathe isithunywa sezulu, umuntu onenhliziyo encane, nokuba nolaka, like usheshe uthukuthele wena. And mawuthukuthele uyakhala, ngona umuntu othanda ukukhala. So into uma ungaphathanga kahle uyakhala. And then umzimba wakho uyakusayinela uma kuzonetha imvula. Uyakusayinela ngokuthi uzobona uqobeka, noma usindelwa amahlombe, noma uphathwe ubuthongo, yeah, makuza imvula. And then usese kuma-early stages wakho wejeni yakho, uyayisaba kakhulu i-lightning, uyayisaba nje ngampani ungene phansi kwengubo ulale, ubaleke yona nje ukuthi ungayiboni. And then mase siphakeme isithunywa sakho, uzobona mayinetha, ukhuleke kakhulu, ukhuleke ujule. Uzobona noma uhlabelela kakhulu uma kunetha imvula. Ungakhuleka noma uhlabelele malicala until lize listophe, wena uloku usemkhulekweni loyo ojulile kakhulu. And then mawumntwana onalesithunywa leso uthanda imvelo, like i-nature, yeah. Uthanda imvelo, uyayithanda. And then noma utshala, like iy'tshalo zakho kuhambeka kahle, like zivuma kahle, like iy'tshalo zakho ziyathela, yeah. Nna gape ke Motswana sinaMaZulu, but-ke yeah, yilokho. And then-ke amaphupho ambalwa onokuba nawo, uyavezelwa isibhakabhaka, i-sky, and then uvezelwe i-moon, inyanga, uvezelwe ilanga the sun, uvezelwe imvula, the rain, uvezele, like uboniswe through lawo maphupho wakho, ukhuleka noma uhlabelela kakhulu.
Most cases vele umntana wesithunywa lokho ukuphupha ukukhuleka nokuqula vele ku-common kakhulu lokho. So kubalulekile nokuthi ubheke ukuthi ukhuleka kuphi. Ungazibona mhlawumbe uphupha ukukhuleka emanzini or usentabeni or ekhaya or what. So kuzoya nangalokho, and then wena umuntu ozobonisa nemfihlakalo zezulu uma unalesithunywa lesi. Unokubonisa izambatho, ubonise amaseshi, ubonise nobuhlalo uma umntwana onesithunywa sezulu. Kule video le ngizoma la ngizokwazi ukuchubeka ngiqedelele le kule enye i-video elandelayo, u-part 2 wami. So ngicela ukuthi ningakhohlwa to subscribe, like and comment to my channel. Thank you so much. I love and appreciate you. Bye.